uCilliers Brink uthakamele nje iqembu lakhe kodwa manje ujutshela ukuzobhekana nezidingo zezakhamuzi zaseTshwane. Uthi kusuka manje uzobhekana nezemali emkhandlwini. We have to get control of the finances of the city. We have to ensure that the money that people pay in rates, tariffs and charges delivers value, delivers improvement of services. uBrink ungena kwesokuba iMeya nje kube umzukuzuku emaqenjini agaqela ukubusa lomkhandlu kungavunyelwana. Lokhu kwenze lomkhandlu wasilela emuva nasekukhokheleni izinkampani ezenza imisebenzi kulomkhandlu. uBrink uthi konke lokho bazokulungisa ngokusheshsha. Given the urgency of passing a budget, of getting a financial recovery plan in place, of addressing some of the issues such as contract workers not being paid, addressing the concerns of the AG, we need a mayoral committee in the city. uCilliers Brink uyiMeya lomkhandlu yesishiyagalombili kusukela ngonyaka ka-2000. Unqobe ukhetho ngamavoti ayisishiyagalolunye ehlula u-Offense Malusi ngamavoti ayi-102.